Hi there, Sanmudani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngiyabonga guys kakhulu i-support. Ngiyaxolisa futhi ukuthi angikwazi ukuphendula comment section. Ngiyagoya guys ngibhekene nento engaphezu kwami, so umgomo wami uyanginqabela ukuthi ngikwazi ukuzophendula ama-comment, kodwa lokho akusho ukuthi angilihloniphi, akusho futhi ukuthi angi-appreciate ukuthi nisasekhona kule channel. Ngikhona nami, izimo zempilo guys, izimo ezingaphezu kwamandla ethu ezinye, so ngiyaxolisa kuleyo ndawo. Singene-ke kuThando Nesithembu. Ubaba uMseleku umanipulative ubaba ofisa iy'ngane eziwu-20, kodwa kulezi ezikhona already ebe engenzi kahle ngokwe-TV show. Ngicela ukucacisa kahle into esikhuluma ngayo ile yenzeke ku-TV. Ngaphandle kwe-TV mina nguFix kanye nani asikwazi okunye, kodwa asikhulume-ke ngalokhu okwenzeka ku-TV kwenza ukuthi sikhulume. Nalo udaba lukababa uMseleku noMpilo. uMpilo ingane kaMazungu, uMazungu ongekho kwisithembu, wase eba-ke ingane kaMakhumalo okuwu-third wife or fourth wife la kwisithembu, okuyena nkosikazi othathele ingane incane. Seyicaca indaba yakhe noMseleku, okusho ukuthi bese bekwi-process eqondile ukuthi bazoshada or sekumshado into yabo. Bayikhulisa-ke ingane, khulisa ingane ingene esikoleni or iy'kole efunde kuzo, konke nje okuqondene nokukhula komntwana. Kodwa umntwana-ke esayidini lakhe unento yokuthi njengoba ezalwa uMazungu ongashadile nobaba wakhe, ufisa enzelwe izinto ezingamasiko ey'qondana nentombazane, ngoba umntwana wentombazane lo sikhuluma ngayo. Ubaba uMseleku-ke ubaba ohlonipha amasiko futhi ngokusho kwakhe or ngendlela a-introduce ngayo kithi kulo mabonakude. Ngitshele-ke ukuthi uMpilo usefundile, u-right, yonke into ihamba kahle. Ubaba uMseleku ku-season 9 uzositshela ukuthi ku-TV isizathu sokuthi yena engazukwenza izinto zampilo lezi ey'dinga yena yingoba unkosikazi wakhe uMakhumalo unenkinga no-number 5. Hawe ma guys, lo baba ukanjani kanti? Isizathu sokuthi uMseleku engazenzi izinto zampilo u-number 5. And u-number 5 lo ufika manje. uMpilo kade wafika, ngicabanga ukuthi ufike laphaya eMzumbe okubo esaqala e-primary school, waye high school, waphasa e-high school, yonke nje into. Akanangane-ke nokuba nengane, sengizama ukuveza ukuthi mhlampe uyile ngane emhloniphile ubaba wakhe. Ubaba wakhe-ke uthi enganeni, angizukwazi ukukwenzela ngoba mina noma wakho sixabene. Into eyenza ukuthi sixabane yingoba ngithatha unkosikazi omusha, ngesizathu sokuthi-ke mina noma wakho sinomsindo, asizuwenza umsebenzi wakho ukwamukela kwakho or lokhu okufanele ukuthi kwenziwe kuqondene nawe ngoba kunomsindo. Guys, ongazi ubaba uMseleku ku-season 8 egula enjalo, wahamba wayolobola enomsindo-ke namakhosikazi amathathu. Wakwazi ukwenza into manje esiqondana or ethinta umsamo wamasiko. Wakwazi, ngaphezu kwalokho wathola ingane yentombazane encane, nale ngane yentombazane. Guys, sisazoyikhuluma futhi ingane kaMakhwela. Silapha ukuthi ubaba uMseleku yena izinto ayishoyo ukuthi uyazimela. Unakho ukuyibhala eceleni ethi nguMseleku, a Zulu traditional man owenza u-1, 2 no-3, amasiko ngiwalandela ku-1, 2 no-3. Konke lokhu kuyimina, noma yena nje lento le yokuxova uyenza kuze kube extra. Ngoba yini efake uMpilo kangaka? Ufuna ukuthi-ke uMpilo uzama ukumanipulate uMpilo ngendlela yokuthi uMpilo uzothi-ke ma phela azama ukulungisa izinto zakho nobaba ukuze nathi or ukuze nami angenzele. Cha, ayidumi-ke nje kanjalo uma sizohamba. Ama-issues akhe omshado noMakhumalo aqondene nomshado, ingane uyenze kudala uMseleku uMpilo, njengoba ingane nje isingene ngisho e-university manje yaqeda, isiyasebenza, kodwa uthi yena ngesizathu sokuthi uma wakho akamthandi lo nkosikazi omusha
ngoba phela into abayibanga noMakhumalo ile yokungamthandi uMakhwela. UMakhumalo ngokuthi-ke u-unhappy ngale situation yamakhwela, sekusho ukuthi uMpilo akancisheke kwizidingo ezifanele ukuthi ubaba wakhe azenze. Does it make sense? Izidingo ubaba wakhe kufanele ukuthi azenze. Okobungane bukaMpilo, ukuhlonipha umzali ukwenzile, ukuhlonipha abazali ukwenzile, ukuhlonipha ekhaya ukwenzile. Ukufunda, uqhubekile nokufunda, useyatohoza. Ubaba wakhe uzombizela ematafuleni badle isaladi, uzomtshela ukuthi mina ngeke ngize ngiyenze lento oyidingayo ngoba uma wakho akamfuni unamba 5 wasendaweni, or akayifuni intombi yamasendaweni, or akamfuni unkosikazi wamasendaweni. Hayibo! Yi-movie enjani le Sipho? Ngingasho kodwa ngathi uThando Nesithembu i-Nigerian movie. Ukhuluma nengane engamphoxanga ndawo. Ukhuluma nengane futhi engakaze ikhombise ukuthi angithi nike nibone le beef eyenzakalayo mase kuno-baby mama no-baby daddy. Le ngane lena nje iy'thulele, ilandela emva kwabo abazali. Yena uzoyitshela ukuthi mina ngeke ngikwazi ukwamukela ngoba uma wakho fanele aqale amukele unkosikazi wami omusha before ngikwamukela esibongweni sakho. Nesibongo futhi, ukushintsha kwesibongo ingane izenzelile ngoba yena ethe kahle kahle lento yokuthi usebenzisa siphi isibongo or kufanele kwenzelwe umcimbi ayikho deep ngaleyo ndlela esho kule yawu. Wow! Yazi ngiyafisa ukuthi ngiyafisa wegazi kodwa ngifisa into engekho ukuthi kube uMpilo umfana ngabe umsele ukuthini. Yolo baba! Sisazokhuluma-ke futhi ngenye into ayisho ngentombazane ekwi-leadership ukuthi-ke kwizinto ezithintelana nomndeni akakholelwa yena kwi-leadership yentombazane. Kodwa umzumbe lo esiwubukayo kuthiwa ukaGogo Flow. Angihleki ngoba kuhlekisa. Uthi uMseleko yena mayefundisa iy'ngane zakhe uyay'hlukanisela ukuthi umfana umfundisa lokhu, intombazane uyifundisa lokhu ngoba akakholelwa emndenini ukuthi mase ku-family matters i-leader kube yintombazane. Kodwa umzumbe wonke lo esiwubukayo, Izindlu Eziyelo, mayesekhala uMseleko uthi emzini kaGogo Flow, uGogo Flow intombazane, or uGogo Flow umama, or uGogo Flow ugogo, umuntu wesifazane, kodwa akakholelwa. Hawu! Hawu! Cha ngiyababaza ngoba kufanele ukuthi ngibabaze ukuthi amakhosikazi eMzumbe kuye kuthiwa uGogo Flow uzobaphanisha, umzi kaGogo Flow uyawa, Gogo Flow this, Gogo Flow that, kodwa akakholelwa kwi-leadership yentombazane. Kodwa izinto anazo ukholelwa ukuthi i-foundation uGogo Flow nokukhala ukhala kuye. Hawu! Kodwa akakholelwa kwintombazane ngoba enawo amantombazane. Guys, kuningi kufanele sikuxoxe okuveza ubaba uMseleko, and ubaba uMseleko kwayena-ke mase simlalela ukuthi mayengasakholelwa kwintombazane kodwa ukhala ngoGogo Flow. I-vision yakhe ithini ngoba phela manje u-confused kwayena. Besisababaza-ke kaMpilo ukuthi kuningi-ke, kuningi, kuningi. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga angiqedi, bye.